Mlaleli wami phathele ezimnandi kakhulu namhlanje leze kuyizona oyithandayo intibane vs iGcokama leshi ngiyabingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje kubingelela ke mathini daqoba into mzumqamela amehla abanye baqomela imali ukuthi ukwazi ngana wethu ngoba usukrakho uqala xotha press subscribe button ushare uphinde ucomment okhuluna konke uma subscribe yakhe mala kahamba kodwa ke sizosenza ube wena oqala thona question mase ufollow evideo hamba phambili qondanile ke lapha na kwaqondana phansi esingazi ke ukuthi uThibela noma umthandeni ngempela olandela omunye njengoba uThibela eveza isithombe sakhe egqoke iJerico neskipa esma stripes nebhulu elimnyama emva kokuba ke iGcokama beliposte naso iskipa esma stripes necathulo zeJerico iJerico ngane kwethu lezi cathulo ezindala nje amasengilawa amadala abasengasenayo ivalue uzokhumbula ukuthi Omega ke yathi ukubuyiswa emva kokuba ingenayo ingasenayo ivalue yathi ukuthi qa njengamanje futhi uzobona futhi bashila abantu abaningi bathi ngoba sekuthinta iGcokama cha seGcokama sathinta siyabusisa cishe nami ngingufakazi walezo zinto ngoba umthandeni umuntu othandwa yintsha kakhulu futhi intsha yabukela kuyena kakhulu kodwa ke uThibela ube semaka fast wathi impela ayikuyonqamuka iJerico naye waposta ifakele iJerico noHoodie neskipa esma stripes ngana wethu ngiyafisa ukuthi ngizuvula lakho malana lolu dawo ngoba msanje kwalezi insizwa indlela ezisebenza ngayo abantu abaningi iyabajabulisa nomdlalo omuhle balokhu besho njalo bethi awuqhubeka njengoba ke eshilo uSlomo njalo wathi hayi umdlalo omuhle awuqhubeka lezi insizwa zikhonzene izitha ezingabangani kodwa ke ababaningi amazwi ashiwa abalandeli bathi uSK bakho bhodi beshe kuyena ke uThibela lapha ke baningi abantu abasuke epageni lamthandeni baya kwele kaThibela abasuka futhi kwele kaThibela abanye baya kwele kaMthandeni ngale kwethu ngiyafisa ukuzivula lakho malana lolu daba ngaphandle kwalokho mlaleli wami ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde ucomment okhuluna konke umusubscribe ayikho khamba usikwenza ukuthi ube wena oqala uthola notification maka sekufaka ivideo ehamba phambili okunye ngane wethu engifisa ukuthi ngikwazi ningakujabulela yini ukuthi sivele noma sibe visible senze iPodcast lahlaziya khona sibiza abanye babalandeli abanye bama guest akhona la sikwazi sihlaziye nabo sizwe uvo labo ngendlela abasuke befisa ngayo ngane wethu ngivumele ngibambe le video ungibambe ku video elandelayo wena wakho ukuthi uye lapha no comment section usho ukuthi niyafuna ukuthi nani nibe yilunga la ichannel nikwazi ukuthi nithole ithuba lokuthi niyiphawulele ngezinto ezenzakalayo noma lemidlalo waThibela nomthandeni uyabheda uma ubheda ngani uma uthi muhle ngani kuwena mina sengiyaunderstand ngendlela engiunderstand ngayo ngiyengubona ngathi omunye akafuni ashone phansi ngaleyo ndlela mlalwa ngibambe ku video elandelayo danko